Izakhamuzi zithi ukuhogela indle sekuyimpilo yazo yansuku zonke. Masivulile iminyango ingena endlini lento. Nje ayabili ubusuku nemini. Asukuthola usizo. Kubikwa ukuthi ukugeleza kwendle kubangela ukubambeka kwalo emapayipini okwenza agcine eqhuma. This is not only a crisis for the town, but the farmers as well. They can't use it for their cattle or for irrigation because of the sewer in the system. Kusolwa nomasipala ngokuhluleka ukunakekela ingqalasizinda kahulumeni. 4 years down the line and still nothing that happened. So I don't know. Somebody must attend to this. Umasipala uthi sezikhona izinhlelo zokuxazulula lenselele. Kune project eqhubekayo khona lapha eAmmersfoort okumele iphele kulonyaka imali lo u2026-2027 ukuthi zonke izindlu zaseAmmersfoort zibe nama toilet aflashayo and indle eflashwayo ingayi kuma septic tanks kodwa iye straight eplantini lapho ezolungiswa khona before ichithwa.